Hi there, Sanbonani Moleni. Welcome to Fix channel. If new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Turn is symbol and card to turn is symbol. Umacele versus Mayini. Wait guys, ukuze lento le ingabe sengathi drama ngibhalile from season 6 to season 8 la umacele khona akhuluma khona ngoMayini. Ngisazozake la uMayini ekhuluma khona ngomacele. Ngifuna siqhathanise lento. We guys, ukuthi khona into engiyibukayo la mina angazi noma isource kodwa manje ukuthi inkinga lo source uyafana wonke. Khona usource lo, source of happiness. Mase kuba khona usource lo isource lethu elidleni. Ngizonitshela ukuthi why ngizokhuluma ngesource of happiness naleyo source loyo ifaka ekudleni. Ningixoleleke ngokupronounce ngendlela engasile. Lana umacele izikhathi akhulume ngazo ngoMayini. Uthanda nesithembu episode 2 season 6. Uthanda nesithembu episode 6 season 6. Uthanda nesithembu season 6 episode 11. Episode 2 season 7. Episode 5 season 7. Episode 12 season 7. Episode 3 season 8. Episode 4 season 8. Episode 7 season 8. Episode 11 season 8. Episode 13 season 8. Episode 14 season 8. Episode 16 season 8. Episode 22 season 8. Kube episode 23 season 8. Episode 26 season 8. Episode 27, 28, 29 la okunendaba enoMayini phakathi kodwa ikhulunywa umacele. Ngicela ukuthi ngiyaxolisa ngazo sengihlekana. Ku season 5 ila sithola khona isizathu samacele sokuphuma eMzumbe khona esaku season 5. Ku season 6 season 5 episode 6 babe yikhiphile futhi. Season 5 episode 1 umacele kunento ayisho ngoba yini. Season 5 episode 2. Season 5 episode 3 cela ukubala ke manje. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 umacele ama-episodes awu-25 masuka ku-season 6 siya ku-season 8 ekhuluma ngoMayini. Asiqedile ukuthi benginqena ukuhlehla kakhulu. Into eyenza ukuthi ngizobala la ukuthi ngifuna siye kule nto yokuthi uMayini ukholelwa ukuthi uwumamkhulu ekhanda lakhe. Why uMayini egidagida isikhathi eside kanjena ekhanda lamacele guys? Ngingakabayi ukuthi kulama episode wayethini umacele ngoMayini. Ngifuna ukutshela lo bebuza ukuthi ama benefits for abantu besifazane angwabona wedade ayina peace lento le. Akukho peace lana. Thina besibuka umuzi wamacele usubuka njengomuzi okude. Nanokuthi umuzi wakhe mawukude uthole okungcono nokuthi yena mhlawumbe kuba away kancane from amakhosikazi kuzomnikeza ukuthula. Nokuthi ke futhi ke umamkhulu ke yena yonke yakhe into iqale seshadile mhlambe unaleyo nto leyo emenza ukuthi lamakhosikazi awachomele ngayo because umamkhulu nento ukuthi bayistimela lapha yana ebe namagama abuye ewa undermine lamanye amakhosikazi. Kodwa ngifuna ukuthi mhlambe kule esixoxayo kube sengathi khona ongumenza ngcono kunomunye. Ngifuna siyophendula la kulama episode ukuthi wayethini umamkhulu ngoMayini. Iphuma ngumamkhulu leyo ukuthi uMayini uzibona ewumamkhulu. Mina ngazi ukuthi kanjani because umamkhulu yena umamkhulu hayi ene-stress esingaka. Enye ke into umamkhulu angazi noma akaboni yini into eyenziwa umseleko because naye uneyinkinga. And lento leyo ukuthi uMayini uzenza umamkhulu akayibuki ngani ngeside kaMsileko. Iside kaMsileko iliphi? UMsileko kuhlangene imindeni lapha ewu2
Wathatha uLwandle noSimpumelelo wababeka bobabili wathi lo uyinkosana nalo uyinkosana. Kuye lento yayisho ukuthini? Before sisho ukuthi uMayeni u-delusional kangakanani, mhlawumbe ukholelwa kangakanani entweni engekho, ake sikhulume ngale eyenziwa uMseleko. uMseleko wathatha uMpumelelo, wathatha uLwandle. uLwandle kwamacele, uMpumelelo okaMayeni. Wathi uMseleko lona nalo bobabili laba bami. Waze wabahlukanisela wathi lo uzogada ikhaya, lo ugada amabhizinisi. Ngeke ngisho ukuthi imuphi athi ugada ikhaya, omunye ugada amabhizinisi. Ngeke ngize ngisho futhi ukuthi imuphi amfaka kakhulu ekhwapheni lakhe. Even uMseleko egula esibhedlela wanikeza oyedwa instruction yokuthi ikhaya kumele kube njani. Sahamba sayolalela sithi hawu, ubaba lo njengoba elele esibhedlela enokuthi ubona ngathi sekwenzeka into ezithile yabo, umuntu waselele esibhedlela unokukhuluma ukuthi ngifisa nenze ukuthini nokuthini. Wakhuluma nezingane zakhe kodwa ikhona la akhuluma nayo. Angazi uma umkhulu wenza ngamabomu ukuthi le nto yena akayiboni, ufuna ukubona le yenziwe uMacele, akafuna ukulungisa le yenziwe uhusband, ufuna ukulungisa le yenziwe uMayeni, akafuni le ukulungisa le yenziwe uMseleko. uMseleko egula uney'ngane ey'mbili zabafana. Khona le wayinikeza instruction or wayinikeza ama-instructions. Khona futhi le wayixoxa naye eyitshela ukuthi hey, into enjena yazi sicishe salimala ini. Hazathi lo baba lona unjani? Yena we guys, thina mhlambe i-TV sibonisa enye into, nabo ba-understand enye into. Kodwa thina masibuka la ku-TV sesibona uMseleko uwuyo ongathi kune-side alibona ngenye indlela. Angikhulumi la ngamakhosikazi, sengikhuluma ngey'ngane zakhe zabafana ababili ukuthi ubaphatha kanjani labafana. Leyo nto singesicacisela ukuthi lo baba lona kahle kahle why? Umkhulu ukubalekela leyo nto ngoba ukusola uhusband wakhe lokho angakufuni. Ufuna ukuvika into azovika ngayo. Lo baba lo, hayi. Angazi noma usuke ebona ukuthi yena uzolahlekelwa ukumhlonipha yini mangambuza. Nakho nje indaba yendlu. Ubaba loya wahamba nengane eyodwa wathi uzolungisa le ndlu ngoba le ndlu lena sonke sahlala kuyo, akekho azahlala. Ngayibuza ukuthi egameni lokuthi iy'ngane zilingane nanokuthi unabafana ababili ubengambizi ngani nomunye, kodwa angambizanga-ke. Sesungawalo munye ongabizwanga wahamba wayoxoxa nalo munye wayemtshela ukuthi ngabona laphana sekuthiwa akalungise indlu ithini indaba yalo. Wangaphakama futhi uma walo biziwe wahamba wabuyela kubaba wekhaya wathi hayibo wenze kanje kanti unenye ingane. Manje ngiyibona ukuthi kahle kahle yithi sibuka ngendlela yethu, bona babuka ngendlela yabo, ngoba ngabuka kulowo mzuzu ukuthi hawu yazi umlalelile wahamba futhi wayokhuluma naye ubaba wekhaya ukuthi hayibo iy'ngane ezimbili uma usuxoxa ngezinto ezithini eziphathelana nezindlu nani nani mfake nalo munye. Kodwa namhlanje sizolalela lo mama lo munye-ke ethi kodwa wayengangifuni mina. Lapha abalandelani sezwa ngaye futhi ukuthi yaxolisa, sezwa ngaye futhi abalandelani kodwa yibo ugidagida ikhanda lakhe and uyamvumela. Ngoba yabo le nto leyo ukuthi u-insecure ngale ndlela yokuthi abona ukuthi isikhathi sihambile useze waba ugogo omunye, yena usayokhulumela indaba yokuthi kodwa-ke okusalayo, ngoba phela le episode le kahle kahle uzositshela ukuthi okusalayo, hhayi kokusalayo mamkhulu wena nazi besithi une-peace bandla ngoba sibona indlu inkulu kuhlukile nje laphaya kuleli linye ikhaya. Kodwa sisazi-ke manje sidideki sonke ukuthi hawu kanti kwenzakalani, alikho ikhaya linokuthula kanti siyasaba thina le nto lena nto ayiyona lesiyicabanga ukuthi iyona. Vele asikaze sicabanga ukuthi injani, siyabona nje ukuthi akukho la ngine-peace khona. No, ayikho i-peace ngoba ngitsheleni ukuthi indaba zwakale ngathi u-insecure wawina nje. Phela ngeke size sithi khona umehluko omkhulu yabo uma ubuMpumelelo manje mase uthi intombi kaMpumelelo manje or even amakhosikazi akhe namakhosikazi ukhona oyeyibuka ethi nje lana ikhona into ezothi yintsha. Bazi kahle ukuthi uMpumelelo unjani, bayabona futhi ukuthi uMpumelelo uchoma ngani.
Sengathi-ke mhlambe sekuyi-situation yabantu abadala sithi hhayi wayengazi ngaleso sikhathi kwangabonakali, wayefihla ngani? Ngoba nangu impumelelo. Mase sithi nje impumelelo shuthi kahle kahle impumelelo uphila imuvi yaBaba uMsiliku esemgaka yana. Hayi sengiyahema, bye.